waseBhabheli unenhloso ukuGenesis, unenhloso lo iKishoni, nalo waseBhabheli unenhloso. Hayi kunenhloso ethile. Hayi mfowethu Unenhloso. Uthi masifika ngasemfuleni waseBhabheli. Hayi Uthi sahlala phansi. awusakhala. Sasesikhala. Hayi sikhumbula. Uthi masikhala. Hayi Engqondweni yethu khona into eyayikhona. A certain memory. Awu Yes yo. hayi hayi Certain memory yes yo. Ukuthi uIsrael noJuda babe neconnection neSiyon, Mount Zion. Into eyenza leyo connection yipe yaliyo uDavide. Wakwazi ukuthi ayithole leyo ndawo against the Jebusites. Waseyidla lentaba, wasakha kuyo. Kuyo kwakunendawo yokuthandaza uNkulunkulu ophilayo. Abezwe. Kwathi uma besesukile eJerusalem sebephunjiwe manje iBhabheli. Uthi umbhali mabefika la hayi bakhala. ubahlala phansi bakhala. Hayi mfowethu. Hawu mfowethu. Now Hayi yes also I just want to whet your appetite. Uthi ke umbhali bahlala phansi bakhala base ngasemfuleni. Umfula uwodwa nje usignifya impilo. Uma khona kwamanzi kusho prosperity, kusho impilo. Kusho ukuthi isihlahla izoqhakaza. Imfuyo izokhuluphala noma izophila. hayi Abantu bazoba sustained. Amanzi. Yini point alithi umbhali ngoba bangasendaweni enhle kangaka. hayi siyona mfowethu. Amanzi signifies the Holy Spirit. Amanzi abazalwane bayangena kuwo for ibaptism. Ukushiya umuntu omdala khona kuzotholakala umuntu omusha. Amanzi angavula iopportunity wesifazane ehlezi emthonjeni. Awakwazi ukuthola ithuba le one on one noKristu. Ngoba mina Hayi Nkosi. uKristu wafika isikhathi sokoma wayemthonjeni eSamaria. Izwi lathi waswelekile ukujabula eSamaria. Hayi. Hawu. Uma ifika wathola iopportunity wesifazane waseSamaria. Okade inkomo edla yodwa. Lokuthi abe nenkathi. Hey, hello face. Hayi hello siyolekile. Kodwa la kunenkinga uma bengasemthonjeni, bengasemfuleni yaseSamaria. yaseBhabheli kunenkinga. Uma befika bakhala. Let's look at the word Babel. Ngoba mhlambe the issue is there. I'm not sure. But what akasijule kulo. Igama elithi Babel lisho ukuthi the place of confusion. Oh. iBhabhiloni is the place of confusion. Yilakho ulahlekelwe identity yakho. That's where your Babel is. Hayi Nkosi yami. Daniel, Wolo lo. Azariah, Hananiah, Aha. and Mishael. Wait. Bafika eBhabheli. Hayi. Kodwa lo uzoba uAbednego, Shadrach noMeshach. Hawu. Kodwa bafika benamagama bezazi kahle Hayi. ukuthi bangoAnaniya, bangoba. Kodwa mabefika kodwa they confused. Why? Because your identity tells your destination. Hayi nzama. Your identity tells your destination. For the fact that umntwana kaNkulunkulu, you know and we know ukuthi destination yakhe kuphi. What For the fact that ukuthi wena usungumntwana Hayi. kaNkulunkulu. Hayi lumile. Place of confusion. So, ayithathi kancane nje identity, who you are. Ngoba identity also tells the kind of people abazo associate nawe. Hayi. Once you know your identity, kunzima ukuthi keep the same attitude, the same attribute, and the same altitude. Akwazi kwenzeka. Once
you know your identity, it's the attitude, altitude, and the attribute will change. Your attitude, it has to do with you and behavior. How you conduct yourself, that your attitude, it has to do with that. But the altitude, it has to do with the environment of that's the altitude. Awukwazi ukuthi wase ezulwini kodwa uzatholakala ethapeni. Ukuthi wase ezulwini ube phansi kwey'gcobo zakhe sincintisane namantombazane noma nabafana. Uma wase ezulwini nomulingwa ngey'ndaba nangaphakathi uba njengomphostoli Pawulos mina ngathusa mina baseKorinte ukuthi angiyokwazi okunye ngaphandle kaKristu ebethela. You choose. No, bizindaba tell the attitude okuyo ukuthi and the attitude okuyo. You choose. You just choose. But in attribute, it has to do with the gift that God has placed in you. The gift. The same person Paul, ukawabala amagift amaningi ebandleni athi abanye bangabapostoli, abanye bangabafundisi, abanye bangothisha, abanye bangabavangeli, abanye bane-gift yokuthandaza, abanye bane-gift yokududuza, abanye bane-gift yokupha, abanye bane-gift yokunakekela. Kunama-gift ebandleni kaNkulunkulu abukeleka phansi engazuthi awekho kanti akhona. The gift of giving, the gift of comfort, ukuthi ukwazi ukuhlala nabantu uma benenkinga beze kuwe ingabe isadlula iye kumngani wakho ngoba wena unobhulule ebandleni nalento yamagruphisi ebandleni iyasidalela intokozelo ney'nkinga iyenza kungabi lula ukukhokhela ngoba mangeke kuwe I just know ukuthi next week ngizobe ngixoxwa ngamehlo ogama bayangikhohlwa abangani bakasibani bani. Bengizothi ngisibukhule awubakha